Insizwa yaseBergville engumsubathi eqenjini lesizwe uSibonga Makhaza uqhubeka njalo ngokumangaza izwe njengoba ehlula bonke abantu eqhudelana nabo emncintiswaneni yokugijima. uSibonga ke uzosinikeza idocumentary kungekudala ekhuluma ngempilo yakhe eveza ubunzima bokuba ngwasemakhaya, izingqinamba zokujaha iphupho nako konke ukuthinta abantu abasha. Abangani umndeni wothisha bakhe kulindeleke ukuthi nabo bafakaze ngempilo yalensizwa. Ake sibone amazwibela. Wawina ke kulonyaka kuma juniors ku KZN champs, wawina both i400 ne 200 as a champion. Then wahamba wadlala futhi nama senior kuma KZN champs, wawina futhi 200 kuma senior. Wadlala 400 ku400 wathola uposition 4 ngoba ezayibondiwe impela ngoba ku lineup ayikhona wayenabadlali abanohlonze abanjengozakithi. Then we went on saya kuma nationals ayese Cape Town, lapho kafika washaya wonke umzansi ku 200 meters waba uyi-champion, SA champion. Lokuba SA champion ke ikona lokho kumlidela ukuthi aze aqualify ukuthi ayomela iSouth Africa. Nakhona sokuyi South Africa kwasiphatha kabi ukuthi kugcina kuba yithi futhi njengomndeni okufanele sicontribute, kanti phela sithi iKZN nayo sekufanele ukufaka phela ngoba akasagijimeli thina njengomndeni wakhe. Kodwa akunandaba, sibonga kakhulu nje namhlanje ukuthi kuze kugcine kufike la. Mhlambe sinethemba kakhulu ukuthi umntwana sezalithola uxhaso ngoba izicathulo lezo kugijima ama spikes abo lawa ayave dura shame 5.2 bekufanele siukhiphe ngoba umntwana besho ethi ngifuna lawo. Nathi ngokuthi siumndeni wakhe siyathanda ukuthi agijime ngalento ayiyona ayifilayo naye ukuthi iyona ezomgijimisa kahle, besizama ukuthi simthengele wona. Kodwa ke namhlanje ngicabanga ukuthi mhlambe sezalithola uxhaso, iloko esikufisa kakhulu ukuthi athola uxhaso aye phambili. Ngokugijima umntwana mengicabanga ufunze ugogo wakhe ngoba ngangigijima mina kwase kwathi uma wakhe uthulile umntanami oyena ezala uSibonga wasegijima naye inama trophy nje wakhe uthulile awugijima ngokufunza mina. uSibonga ke yena ubese excela ke ngoba sefunza abantu ababili. So ila qala khona ukugijima. Uqala ukugijima ka grade 4. Into ebesicela kakhulu ukuthi mhlambe agcine eqhubekile kule talent lakhe yilo uxhaso, agcine esizakalile. Abonga la lento enzekayo la ekhaya emzini kaMkhulu uMajongo, inhlanhla evelayo. Njengoba silana ke size ngoSibonga umakhelwane wami la kaMakhaza. Uma sekunje siyathemba ke Jehova ukuthi khona lapho sozombeka khona noma khona lapho sozomledela khona. Amasalga, Origini, ama-championship, o-national, mase ngiza kula abalekile ke lawo ama-international mhlanje omeli South Africa eNigeria. Ngifisa encourage nje abantu abancane abakhulayo ukuthi ayikho into engenzeki. Njengoba ngihlala ngijima la ebhuqwini kanzima, izinto eziningi anginazo ngiyahlanganisa, but ngifuna nje wazi ukuthi ayikho into engenzeki. Mozimisela into oyithanda kuyenzeka nje. Ngifisa nje nawe abafisayo ukusiza noma engayini noma ngakuncane kangakanani, but nje baphosa isandla ukuze nami ngikwazi encourage abanye abangilandelayo ngemuva ukuthi na kanjani mozimisela into iyenzeka. Mathatha uhlala kuyiphi indawo enama facilities abanye banawo, but noma uyithanda into yakho uzimisela ngayo.